sisakhuluma ngalo udaba abaningi babebuza ukuthi hawu indaba zeinkabi sithola kanjani. Engixhumana nabantu abaningi abasemajele ngaphakathi. Ngokusibona lapha einkundleni zokuxhumana, abanye basibona ku Facebook eMasipala, abanye basibona khona la ku Transformation Live, abanye basibona abantu babuya besishare na ku TikTok. So ke ngenxa ukuthi ezinye zezinto esikhuluma ngazo izinto ezithinta abantu, izinto ezithinta impilo yabantu everyday life. So kufanele uyazi na ukuthi mawukhuluma ngento ethinta umuntu nento umuntu abona ukuthi ngamsiza, uyayishare lo muntu leyo nto, ayishare ukuze kusizakale nabanye abantu. So ke indaba siyithola ngokuthi insizwe eziningi engaphakathi siyaxhumana nazo, ziyasifonela, ezinye seyishintshile, ezinye isindisiwe ngaphakathi, ezinye zenza lokhu nalokhu ya. So ayikho abantu njengoba bangafana, abantu abafana abantu ezenzweni zabo. Abanye abafuthi abangaphakathi bayabona ukuthi umuntu ongakaboshwa noyimisele ngekusasa kukhona ngakufunda kuleli icala lami engalenzayo, kukhona ngakufunda kulokhu nalokhu. Kunodaba nje uyazi ukuthi masikhuluma ngeinkabi sikhuluma ngemboni yamatekisi ikakhulukazi. Zikhona ezenza omunye umsebenzi, kodwa nje embonini yamatekisi la khona inkabi eyiphekwa khona, eyigqunywa khona. Kunenkabi, kunodaba nje olukhona la engizolufunda lwenkabi eyaginqa nemoto kade yobulala umkhaya wami, khona insizwa naye ngasekho emhlabeni, eyaziwayo le kwaNongoma, KwaZulu Natal le kwaNongoma, eyaziwayo eyalapha ya Osuthu, ayisekho emhlabeni, yashona ngo-2020. uSiputla Mfukampungosi, nganginaye uSiputla ejele leseNcome eMaximum ngo-2010. Ngafikela kuyena, ngiyakhumbula ukuthi yena wayegwetshwe ngo-2007. Wagwetshwa life sentence. So ngafikela kuyena kade uzophuma ngonyaka olandelayo 2011, waphuma ngaphandle ekhishwa iappeal. Asihlala ngake naye, mhlambe sahlala inyanga ezu9, mhlambe sahlala 9 months or 11 months, kodwa nje asihlalanga naye kakhulu ngoba ngafika mina ngo-April eNcome 2010, yena wazophuma mhlambe kwaba unyaka, angazi waphuma la kubani ngonyaka olandelayo, ekade egwetshwe ngo-2007, egwetshwe life sentence. Sazwana kakhulu-ke kulezo ikhashana sisejele laseNcome, engibiza ngomkhaya, ngoba ejele khona lento ukuthi mawufika nje ejele, angithi kusuke ngingazeki phela ukuthi nje ufika nje uqhamukaphi. Mawufika ejele laseqala kabusha kuyenzeka qhamuka ufika umuntu waseKokstad, yenzeke eqala kabusha kufika umuntu waseGoli, osuke eGoli, owagwetshwa Soweto wasuke eSun City. iSun City yamjikijela eqala kabusha ngenxa ukuthi udonsa kakhulu, isafuna nje ahambe. Vele isigwebo shayeka kanjalo phela ejele. Isigwebo ushaya ngokuthi usuke kuleli ijele uye kuleli ijele, usuke kuleli uye kuleli, yabona. So into yokuqala nje mawufika ejele kuyaye iziboshwa ziyayifuna ukuthi kwaze ukuthi ungwakuphi nendawo khona uzothola abakhaya bakho. So sathi sifika nje Ncome, sayithela kuyena uSiputla, wathiwa umkhaya wakho safakwa e-isolation, ayihlala eduze, wayihlala e-isolation, kulama isolation ase section C eMaximum eNcome. So sasihlala kwenye isolation eyayiseduze kwakhe, singakangeniswa ema-sectionini. So sahlala nje isikhathi eside, sihlala naye, masiphuma siyokothilanga sihlale naye sixoxe. Wayengangazike yena, ngangimazi mina, ngimchazela nje nanokuthi hayi mina emkhaya bengike ngubone edolobheni kwaNongoma,
ngike ngibone edolobheni laSolundi ebuza ke naye wakubona ngenza nje emkhaya injwa oyibona ngiyenza ngimtshela ngangike ngakubona uphethe ibhame embili esinye sifake ngapha esinye sifake ngapha bese ehleka nje kuhlekwa lokho wayensizwe ephilayo uSphutla ejele ngaphakathi wayiphila amaphoyisa nje ayemkhonze kabi wayethanda inyama yengulube ngoba wayemuntu onemali ekwazi ukuthenga inyama lapha emakhishini koguga unemali ke ejele udla kahle kodwa kusho ukuthi uphila kahle udla kahle uma ngikhuluma ngokuthi udla kahle abantu bengacabangi opizza nobani mangikhuluma ngokuthi udla kahle ejele mawunemali ngisuke ngisho ukuthi awudli umgxovugxovu lo odliwa lapha emajele koncome nakobani lamaqanda amabili abhoyiliwe nophuthu njalo ngaze kuphela iviki udla amaqanda abhoyiliwe nophuthu netiye lakhona leli ngiyaye ngithi lifana namanzi okugeza ingane na 2 weeks ngathi amanzi ade egeza ingane na 2 weeks thina ke sikhuluma nje ngoba zinjalo into ngaphakathi sifuna ukuthi umntathi aqala ufuna ukuyongena ngaphakathi azi ukuthi kwenzakalani so uma ngikhuluma ngokuthi udla kahle ejele mukwazi ukuphuza itiye namagwinya ekseni ngemali yakho thuma amaphoyisa hamba ukuthengela ngemali yakho usukudla kahle mawuphuza itiye namagwinya munezitoze etiye ungaliphaki itiye ekitchen unezitoze etiye uthe uphuza itiye namagwinya udla kahle ilokho kudla kahle ngikushona munemali uhambe uyothenga umokelo koguga bese kuthi njalo ntambama oguga bekulethile isikhaftini senyama angithi ejele kudliwa kanje ufike namhlanje manje kade ndidla inyama yenkomo kuyivela kancane ejele ikakhulukazi lamajele akupheka kuona ibosho khona amanye amajele aphekelwa zinkampani kahulumeni njengobusasa le nkampani esihlakaziwe bidla imali obusasa nabo bani lezo mali lezo nkampani zipheka kanconywana ukudla that is why uma sikhuluma indaba zasejele uthola ukuthi ngizokhuluma ngokudla okudliwe eVaterval noma ngizokhuluma ngokudla okudliwe eNcome ngithi mangichaza ukuthi ukudla kwasejele ukanje bese uthola isiboshwe weSivili sadonsa isigwebo saseWesivili saze saphuma siseWesivili uthole singiphikisa sithi hayi ayikho lento oyishoyo ejele nje ayidliwa lento oyishoyo ingenxa ukuthi sifike sona eWesivili kupheka ubusasa sadonsa isigwebo saso saze saphuma eWesivili lapho ama-toiletries akhona lezi zinto ithawulane eziyixubho kuxutshwa ngama-aquafresh kugezwa nge-Lux insipho go to Ncome prison go to Waterval go to lamajele asemaplazini naseGoli akhona ko-Vanderbay hamba kulawo majele anjalo iColgate yakhona uthi muyifaka emlonyeni ungathi uphuthu Colgate yakhona exactly njengophuthu ungathi uxubha ngophuthu nje so mawutshela umuntu osejele elinethenda elisupplywa ukudla kwakhona ukusupplywa ikhampani umtshela ngejele laseNcome ukudla kwakhona ukugujwa zibosho lapha engadini izokupheka uvela phike but we understand ukuthi akaze fike ejele kanjalo so ke ezinye zeindaba siyasithole khona kunodaba kulithinta lwenkabi eyayithi yodubula yena uSphutla lwengithi umkhaya wami ngiyakhumbula ephuma uSphutla sasimphelekezele simse reception simbambisa into zakhe ama-ayina TV nani wayemuntu onezinto eziningi endlini yasejele samphekezela sasombeke reception simphathisile naye wayengakholwa ukuthi uyaphuma ngoba ukuphuma kudilika jele ingane zakwethu usahlala 3 years ukuphuma nje kudilika jele usahlala 3 years angazi usukufane nani ephume kuphi
usukufane nomuntu okhishwa esihogweni wayofakwa eparadise. Angazi ukuthi usukukhishwe ufana nomuntu okhishwe kuphi wafakwa kuphi. Leyo nto inkulu noma ungaphuma una 8 years kudilika jele. Mawuthenjwa una 8 usuhlale 8 years ejele kanti wawubhala iappeal yayisiyabuya kanti usuna 8 years vele kukhiphe ithi awunacala. Kukhulu kwayilokho. Kukhulu kwalokho ngoba akekho umuntu uphuma kanzima ejele njengomuntu ogwetshwa udilika jele. Akekho. Idilika jele uphuma ngesignature kamongameli kuphela. Mhlambe sobe sikhulume ngakho lokho kodwa nje ukuphuma kudilika jele akuyona inhlanhla ehlela noma ubani. Khona eziboshwa namhlanje after 6 months ziwushiye phansi udilika jele iphume. Asahlala 6 months umuntu ivele iappeal imkhiphe ngaphandle. Omunye na 2 years. Omunye uthola ukuthi usena 10 years ejele. Ivele ifike iappeal imhlisele iminyaka, imhlisele i-life sentence ithi 20 years. Mayihlisele iappeal usuna 10 years ejele, osuhlalile. Bese ihlisele iappeal ithi siyakushintsha isigwebo sakho ngenxa u1 no 2 no 3. Siyashintsha isigwebo sakho usuzodonsa u20 years. Mawusuvela usuna 10 years sekufanele uphume vele. Yothi mawubuya ejele usuke enkantolo beqalise bekwenzisa ama programs bekufake kubantu abazoya ebhodini ngenyanga ezayo. Ufike uthola idate yokuyikhaya uphume kanjalo. So ke insizwe engaphakathi ejele ezidonsa udilika jele uyayizizwe ikhala zithi mina ngihlisela nje inkantolo ukuthi ingishintshe nje kulife noma ithi 30. Tholise nethemba lokuthi iappeal yayo izobuya. Bayibhala ngo2001 iappeal ayikabuyi kuze kube manje. Ethi nje mengahle ngihlisela inkantolo ingibeke nje noma ku30 years. Ngiyazi ukuthi ngabe sengiqedile. Ngoba mayikushintsha inkantolo ku30 ususu life sentence ikufaka ku30 years. Usuzokuphuma manje ngeparole board. Awusezukuhamba lemcikilisho yokuthi ifayila lakho kufanele liye kuminister. Uthatha iminyaka nakhona mase lisehhovisini lika minister bese kuthiwa khona idocument elingekho. Kuthiwe khona idocument eshodayo buye alibuyisele emuva seliyophinde lihambe ngonyaka ozayo. Leyo mcikilisho nje usungasezukudlula kuyona uma ungaseyena life sentence. So ke yaphuma ke insizwe uSputla yawushiya phansi udilika jele. Ngajabula nami kwaba kuhle ngoba ngaba nethemba lokuthi nathi sizophuma. So ngizofunda udaba lwenkabi eyayikade ithunye ukuthi yobulala yena uSputla. Sihloko salolu daba sithi usizi lwenkabi yasenjomelwane eyaginqika nemoto kade ithengwe ukuthi yobulala uSputla Mpungose uma esephuma enkantolo ophongolo ngo2007. Ngolwesihlanu ngomhla ka5 January 2007 lapha ya eThekwini hostela eDalton. Lelo hostela liseduze kwesiteshi sesitimela eDalbridge Railway Station. Lapho eDalton kwakunensizwa yasemahlabathini olundi kodwa umuzi wakubo leyo nsizwa wase wakhe lapha ya ngaphesheya kwesikole iNjomelwane Primary School. Lensizwa yaziwa kakhulu ngokungabeki phansi ngohlamvu. Isikhathi esiningi lensizwa yayijwayele ukuhamba nalabafana abancane bakwaGcaba. Bayazi abantu abaningi eGcaba Brothers. Wawunokuyithola njalo ematekisini eDurban Station opposite nala okuma khona amatekisi aya kwaNongoma. Lapha nje okudayisa khona inyama enobhelepele. Lensizwa yasenjomelwane yayimnyama nje. Iyinde kodwa iyinhle. Ebusweni yayifana ngqo nomdlalo webhola owayidlalela iMamelodi Sundowns okwakuthiwa uLovers Mohlala. Lensizwa yayidume ngoBabsi isibongo sayo ngizocela ungasisho isibongo sayo
kodwa nje uBabs bayamazi abantu abaningi basondini.